uJesu Kristu inkosi mzala, niyaphila kodwa. Mzala, ngithanda ukudlulisa amazwi okubonga kakhulu. Ngenkathi umama egula kakhulu, usisekile kakhulu mzala ngomkhuleko wakho owanginika wona ukuthi sikhuleke ngawo. Ngubonile umehluko. Usebenzile kakhulu ku-anti wenu ngoba manje usebuyela esimeni sakhe, usuyakwazi ukuyihambela. Nephempasi akasalifaki, nokudla soyakwazi ukuthi ayidlele yena. Siyabonga kakhulu mzala ukusithwala, nonke nje mndeni wakwaSibeke, ukusithwala ngomkhuleko. Ngempela sisasesimeni esingasiqondi nathi, kodwa nisisekile. Yize nikude kodwa ubukhuluma mzala usuku nosuku ngathi useduze. Siyabonga mzala, uNkulunkulu akubusise. uJesu Kristu uyinkosi Baba, nginobufakazi ngoNkulunkulu esimkhonzayo. Kuthe sengizolala nje ngazindla ngoNumeri 21 verse 8 and 9, lapho khona uMose wayenza inyoka yethusi kwakuthi oyibukayo asinde. Ngazindla ngabophezela impilo yami ekuthenini ngeke ngize ngisuke enkosini, nganjengomuntu ofakazayo ngemicabango yami ukuthi ngizoyigqolozela inkosi kuze kuphele imihla yokuphila kwami emhlabeni. Ngalala kuthi sekuyoshaya u-12 o'clock ebusuku, inkosi yangivusa ngiyithola sengimi ngey'nyawo, ugesi awukho. Ngikhanyisa ithoshi lefoni, ngibona inyoka emnyama Baba. Sengivukile angilele, iyeza la ngikhona. Uma ngishona ngasemnyango iyajika ize ngakumina. Uthembekile uNkulunkulu ongivusile Baba ngendlela ebengikhathele ngayo. Wangivusa ukuthi ngiyibuke, ngiyibone le nyoka ukuze ngingabi sengozini. Impelo londo Israyeli akozela kalali. Amahubo 121 verse 4. Ngiyamdumisa uNkulunkulu, yena yedwa ufanele ukubongwa, ufanele ukudunyiswa. Inkazimulo nobukhosi kungokwakhe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi, bingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Bingelele umama Mzibande nobaba egameni lenkosi yethu Jesu. Baba, siyabonga kakhulu, uNkulunkulu ugcinile ade kunalo mkhuhlane obukhona. Siyambonga uNkulunkulu, akekho njengaye. Baba, ngithi ake ngidlulise nampo ubufakazi. Ade ngilapho eRichards Bay, ngabona nje ukuthi impi ibinkulu. Sathane abengafuni ukuthi ngikwazi ukufika lapho, kodwa uNkulunkulu benamandla, ngafika. Nenkonzo ebengiyizele iyenzeka. Ngidlulisa-ke lo bufakazi Baba. Uyazi igama elithi uJesu Kristu inkosi linamandla amangalisayo. Umfana kaSisi uney'nkomo nje, ezinye emesho zifile, kwase kulahleka ey'mbili. Angifonela ngoMgqibelo ngitshena, hayo ngiyibabaze le ndaba, bese ngithi nje ngivele ngithi hhayi, inkosi uJesu sizokhuleka, izokunikeza le nkomo zakhe ey'lahlekile, uzoyithola. Ufona ngoMgqibelo, ngesonto waphinda wafona ikhuluma le nto. Ngathi hhayi, sizayitshela inkosi uJesu sizokhuleka, igama likaJesu linamandla. Hhayi, ayikhulumeleke nje ngokobungane bakhe.
kuthe khwalala ngesonto wayefona wathi hayibo nansi eyodwa ngiyithola. Ngathi mina yazi bengivele nje mina ngilinde ukuthi ufone ungitshene ukuthi wena usuyitholile. Namhlanje ngomsombuluko uyafona useyitholile yesibili. Linamandla igama likaJesu bazalwane. Igama elithi uJesu Kristu inkosi kakhulu. Hey, ukudiliza udonga engikubukile ngathi uyabona ukudiliza udonga nokuya emanzini kunamandla amangalisayo engathi nje umuntu engahlala lenkonzo yokudiliza udonga lokhu yenzeka ngoba inamandla empilweni zethu. Siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu ngobaba. Siyabonga baba ukuthi uvume ukuba imbongolo egitshelwe imkhulu umsebenzi uJesu awenzayo mukhulu. Siyabonga baba. Uyabona mawusuza usho ukuthi thina sibakhulu wena uyilutho usho ngoba uyasho ngempela obuyakwazi kodwa nje uNkulunkulu akasigcinele wena. Siyambonga kakhulu baba uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli, umama umpostoli, ikhaya lizwi ebenindlu kaJehova kubonelelwa. Ngicela ukudlulisa baba ubufakazi subunenyanga benzekile. Ngelinye ilanga ngigeza izitsha ngase ngiphinda ngibilisa amanzi ngawafaka kujeke usinki. So mase ngibuyela ngingawapholisile la manzi ngavele ngathatha isandla sami ngasifaka kula manzi abilayo. Hey, Nkosi yami, ubuhlungu engabuzwa lapho ngivulela amanzi empompini abandayo ngikhuleka ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Nkosi ngiyacela ungashi. Ngaqhubeka ngiwafaka amanzi abandayo. Emva kwalokho ngokuhamba kwesikhathi ngezwa ubuhlungu kuphela, kodwa ngabuzwa phakathi kuma-tips ey'nsipho phakathi emathanjeni ngezwa impela ukuthi hayi cha, kona ngishile. Ngangilindeleke ukuthi isandla sami sizoba nama-blisters, kepha ngamangala ukuthi azange size sibe bovu, azange sibe nama-blisters noma ubuhlungu babusele ngaphakathi emalungeni ama-fingers eminwe, kodwa ukubuka ngaphandle nje ngathi noma ngitshengisa udadewethu ngithi ayibo bengishile la, buka ukuthi nginjani. Kungekho ngisho kodwa emehlweni umuntu okwakukhombisa ukuthi ngishiswe amanzi abilayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Impela uma sikhuleka simnxusa, sivuma ngalesi sivumo esithi uJesu Kristu inkosi, uyasenzela konke esikucelayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. uYesu Kristu uyinkosi, mkhulu uNsibande. Mkhulu, ndike ndaba nephupha apha. Ndifuna ukubonga kakhulu igama elithi uYesu Kristu uyinkosi. Ndibe nephupha, ndiyayazi le ndawo bendiphupha ndikuyo, kuselalini yam, bendiselalini yam laa ndawo ngasemfuleni. Kodwa njengoba ndilapha ngasemfuleni ndabona ndingena kwindawo ephantsi komhlaba. Angeke ndithi yindlu leyana, asiyondlu, kodwa yindawo eyenziweyo yaba nkulu. Uyakwazi uhamba ngoku ilapha phantsi komhlaba. Uyahamba, yenziwe nje yangathi yindlu nje, indawo nje enkulu, kodwa kunendawo yokungena. Ndabona uba hey, ndingene phantsi komhlaba ngoku. Xa ndingena apha ndibona umama
lo gogo unenhloko emhlophe uhleli phansi unabile kule ndawo. Ngimangale ukungena kwami kule ndawo, hayibo kukhona umuntu apha uhleli phansi uyabopha ingca. Kukhona le ngca kuthiwa zizithungu yakha ezindlu zasemakhaya oronto, ingathi wenza laa ngca uyayibopha uyenza izithungu. Uhleli lo gogo apha unenhloko emhlophe qhwasha, andimazi kodwa ndithi ndiyabona kukhona omnye umuntu ohambayo phaya kwindawo engathi nje ndingaze ndithi kungasemlanjeni kanjena. Uyazihambela, uyahamba-hamba, inkulu nje le ndawo, inkulu, iphantsi komhlaba. Hawu, ngoku ndithe xa ndibona apha, hayi ndibone ukuthi hayi mandiphume apha. Ndithe xa ndingathi ndizawuphuma athi lo gogo hlala nam. Uthe xa igqiba ukuthi mandihlale naye ndithi mna uYesu Kristu uyinkosi. Athi yena ndithi uYesu Kristu uyinkosi. Aphinda asabela athi ndithi Jesus Christ is Lord. Ndambona ezigquma, wangathi uyazigquma ngento engathi iyalala. Uthe xa ezigquma ndahamba ke ndemka. Ndiyayibulela kakhulu inkosi uYesu, ndiyalibulela eligama kakhulu. Ndiyabonga kakhulu, ndiyabulela uYesu Kristu uyinkosi. Phela-ke manje uJesu Kristu uyinkosi baba, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyaxolisa ukudilitha baba, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaphinda baba ngithi ngidlulisa ubufakazi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa kanye nasekhaya lezwi. Ngidlulisa ubufakazi, injongo yami baba ukubonga amandla kaNkulunkulu. Izinto angenzela zona la ekhaya ziningi baba, izinto angenzele zona uNkulunkulu baba la ekhaya, ngomkhuleko wamaRoma 10 verse 9 nomkhuleko kaMeyi 18 nesivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba besinempi yezilwane la ekhaya, kugcwelela izilwane, izinana, amasele, kumane kugcwala igceke nje baba. Sithe-ke sengikhuleka le mikhuleko nangegama likaJesu Kristu uyinkosi. Sabona nje masivuka nje baba kade kunile ngayizolo baba, ngaphandle kocingo ngasesangweni. Sabona izinani inqwabe, into eningi yezinani engathi bezithululwa ngomgqomo zifile lezinana. Samangala ukuthi kwenze njani uma zihlangene kanje, zihlanganiswe yini ukuba nozibulele. Samangala nje baba, samangala kakhulu. And then lapho-ke ngakhuleka baba. Ngase ngiba nombono baba, ngabona umuntu wesifazane embonweni ephusheni ebhinca inyoka enkulu esinqeni. Uthe lo muntu wesifazane le nyoka wayibamba umlomo wayo, wawuvula umlomo wenyoka, wawubhekisa ngakumina ngathi ngimile mina ngiyambuka. So-ke ngesikhathi ewubhekisa ngakumina, angathi mangibheka la esandleni sami saka-right baba, ngiphethe ihawu eliwu-4 khona. Leli hawu liyashisa, leli hawu liwumlilo. Ngiyezwa nesandla sami ngilibambile ngathi liwumlilo, akulona ihawu lesikhumba elenkomo, liyashisa. So baba uthe mevula umlomo kwaphuma izinane eziningi ziza kumina, ngavika ngaleli hawu baba, zawa phansi laphambi kwami izinana zafa. Ezinye kwasangathi baba bezihlinzwa baba, ngamangala ukuthi yini le yenzekayo empilweni yami. Zagcwala phansi laphambi kwami ngisephusheni ke manje ngizivika ngaleli hawu baba. Leli hawu linomlilo, ngiyawuza umlilo nala esandleni sami. Waze kwanqamuka wayeka ngaphaphama baba. Ngavuka lapho baba ngenza umkhuleko wamaRoma, ngabonga uNkulunkulu, ngamdumisa uNkulunkulu. Kumanje nje baba zinqamkile lezi nunu la egcekeni, zinqamkile nje impela baba, azisekho namaseli impela, akusefani njengoba ade kwenza baba. Siyambonga uNkulunkulu ohamba nawe baba, uNkulunkulu ogibele. Siyabonga kakhulu baba, uJesu Kristu uyinkosi.